Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2 lapho sibika singaphandle kwenkantolo lapho uJabulani Khumalo kade efake icala khona lokuthi nguyena umongameli MK Party ngemuva kokuba axoshiwe kwi-MK Party. Kanti-ke njengamanje singaphandle lapho umongameli we-MK Party uJacob Zuma ecacisa ukuthi kungani wathatha isinqumo sokuthi axoshe uJabulani Khumalo kuleli qembu. Awuyizweleke nawe nangoku umongameli ezikhulumela ngokwakhe. Ngase ngixoxa ngahlangana nezinye insizwa zaseshowe. Kukhona insizwa okuthiwa ubani? Theko yakaKhumalo impofu nje kodwa uthiwa Jabulani. Jabulani. Jabulani Khumalo. Ehamba nomfowabo, ehamba nensizwa yomngane wakhe. Bebejwayele ukuze ekhaya bezoxoxa nje politiki. Kwakhona nenye insizwa isine. Ngabatshela ngathi bafana bakithi, angithi ngalonkathi unyaka usuzophela. Sengithi manje angikwazi ukuyorejista, sengithatha isinqumo sokuthi ngakha umbutho manje omusha, umkhonto wesizwe unezizathu esengayichaza kaningi, kodwa angikwazi ukuyoyibhalisela mina. Uma ngeke ngabhalisa laba bakagogo bazokwazi, bayobiza baseMelika, babiza base yonke indawo le, kuthiwa kabulawe. Ngaxoxa nabo ngathi niyayizwa madoda, bathi siyayizwa. Ngase ngizocela wena ngoba umdadlana kulaba bantu, kube wena uyorejista le party, umkhonto wesizwe party, ngoba ngifuna bangawunaki i-underground ke le party yayo, bangawunaki, benzela ukuthi mabebona yini yona le baqhubekele kuze kudlule kunento le indlela iphepha ebhalwayo le izinto ikasela obathi gazette okuye kube yilona elikhishwayo uma ukhala, kufanele ukuthi uyothi ubani lobhalela kwigazette. Bathi noma belibona bethu ukuthiwa ubani Jabulani Khumalo kwenziwa yimina, sikhulume savumelana naye ukuthi sokwenza kanjalo. Hayi kwakuhle, ngayiqhubela ngathula nje. Bathi ukuthi kwilunguzo ubani yena lo kuthiwa hayi uKhumalo. Wafika wazobika wathi bayabuza ukuthi ubani. Ngathi thula nje ungakhulumi, ngithula nje. Uma bekuphoqa usho ukuthi hayi mina ngibhalisele mina Khumalo whatever. That only uma sebehlupha otshela ukuthi no ugedle ehlekisa Zuma wangithuma. Okwamanje thula nje, thula uThixo. Kusingisho lapho mase sifikile ke endaweni. Hawu eyiphethe kahle kanjani umuntu wabantu. Ngaleyo nkathi ngixoxa indaba. Ebika njalo nje sekwenzeke nje. Ngihamba nomfowabo. Yanele kwavela ukuthi nansi ivelile lento iyacaca, kunomuntu okuthiwa sebeyambhekisisa. Kwase kuhamba abantu ngixoxela indaba acabanga ukuthi angiyazi. Thema isivelile kwakhona abantu ukuthi ukhetho seluseduze manje kanti uZuma la ngasho ngathi lo uyazi ngake ngabuya sengingaphandle sengaphuma la ekhaya ngizolungisa izinto ezayilandela abantu bengazi ukuthi bazothola phi abantu ba-underground. Ngangena nje kahle ngaphinde ngaphuma nje kahle.
athi ukuthela amabhunu mayezi ukuthi kanti bekade ngila kwathi awayibulala ayihambe ethabeni nimtshele lasomthola khona namanje ngithi abangazi laba bakhongolose laba bakhona manje laba khona maye babo maye bangizwa ngendaba njengoJesu ukuthi wafela abantu efelisong ngase ngithula ke ngase ngithi uma ngike ngamemeza nje ngathi yimi lo ngakhe lokho isikhathi singakafiki ngeke kulunge ngoba ngahlala phansi ngathi okokuqala angikwazi ukulahla iANC njengoba kade ngisho nje ngoba iANC into yabantu bakithi amnyama alethwa okhokho bethu kufanele ngoyivikele futhi ngathatha isifungo somkhonto wesizwe kanye nalezi insizwe ngibona kukhulunywa ngazo lapho kuthiwa okhomanda bani laba nje uma ungababuza nje ngabakutshela indaba ezinkulu kabi lapho uyabona ke uma sesikwenze konke lokho ngambona eselahleka nje ahlala lahleka hawu iphlensizo kanti uye wahlangana nabanye abantu bakagogo engezukubiza umuntu ngagama angizukubiza nendawo bathi kuye hey wena ubhalisele nto wathi yebo eyakhomosa uma kunjalo wena ubhalisile kusheze iyigebengu engizaziyo zazi ngosini zamnika imali hayi imali encane njendampa hayi imali encane yazi ngisho imali yokuqala abamnika yona ilokhuzana konje ngismauthi angisazi phela isingisi bakwethu ilabzana ubani wazi isiZulu ubani wazi isiZulu isigidi niyazi manje kuthiwa isigidi ngesingisi kuthiwa nazoke inobani 00 bamenzela yonke inhlobo yento enhle uyabona ke nakishe emzabalazweni babe khona abantu abadayisayo abathengisayo abathengwayo akuyona into engajwayelekile leyo wayesethi ke hayi i-organization yakhe le yakhe impela uyena wabhalisa lapha unanku umhlolo ku nangu umuntu engiphendukele eswini njengotshwala ileso sizathu ke lesi ngoba ngamiyeka kazi yena ngayazi kudala lento ngahlala nje ngambheka ngazi kahle saze sihamba saya kwenye indawo ngathi ngifika khona umuntu wayephethe uhlelo sekuya ngasekugcineni kwathi hayi ke kuzosukuma uDeputy President I introduce uPresident hawu sekukhona uDeputy President manje imene ngakhele lephathi angikazi bekhethwa nini lo muntu kodwa ngathula saze safika endaweni embili phela kuthiwa nje Deputy President ngibona phela sihamba nazo iqolotho shona khona saze sehlela wemadoda singabantu sisekuhluphekeni sikhiphe ekuhluphekeni ngoba ke nginomusa ngambiza sesisobabili ngathi angishene ndoda uyithatha phi lento waba uDeputy President sikubeke sinawo nini lomhlangano ngoba phela leyo nto ifuna ikhethwe isigungu sethu ukuthi sikhetha abani ngamthethisa impela ngamthethisa ngafika futhi kubaholi uyazi usihlalo ngabika kuyena ngathi ekhona ngathi ngimthethisile lo ngoba umthetho wami mina phela angiqamba manga ngimthethisile lo
ngezinto azonile ngayibala kancane nje ngangazisho ezinkulu ngoba ngingafuni bazi ngoba kade ngihlala nezimfihlo emhlabeni. Kwase ngathi uzwile. Hayi ke kwabeke sekonakele. Wangabe seza emhlanganweni yethu sithi singalashone ngala, sithi singalashone ngala. Sabona sihamba ngeqobeqobe beimoto. Awuna kumhlolo. Akasakwazi nokuyifihla le mali yakhe ayisebenze ngesinye isikhathi. Akazi ukuthi kimina angidlali. Mangibona usihamba ngemoto entsha uyifanela nami nje. Ngiyakubuka ngikhuluma. Kodwa ungasho ukuthi angazi. Ungakusho lokho. Ngamiyeka ke, ngake ngamiyeka nje watshekula shona ngapha. Aphumela eSouth Africa, aphumela ngaphandle singazi nangu sebuyile. Usokuyinkinga. Uyabona ke wafika lapha ngabona khona manje sekonakele. Sase sithi ke ngelinye ilanga sihleli nje emhlanganweni. Sengibonile ukuthi ayilo uyahlupha. Angimtshelanga nakhona indaba zakhe zonke ngathi nje sesithatha isinqumo mfana hamba la sakufuni la. Hamba. Ngoba ngiyabona ukuthi akahlakaniphile umthetho wakhe. Esikhundleni sokuba ihambela idlela imali yakhe. Wathukuthela. Ngiyabona bamtshela ukuthi no ubhaliswe wena iphathi yakho le. Ngezo sethi lo ubaba uzumfuna ukungiphuca ilokhu zani i-organization yami. Awunanku umhlolo bu. Isuka lapho lento. Bese ngenandaba ke nakho konke lokho. Wasiyosifaka enkantolo ukuthi simphuce i-organization yakhe. Nanso ke indaba useyibonise kinina manje. Ukuthi ngabantu abanjani ngoba ngabe uyithulele wayidlela imali yakhe wathi izipho iyashesha ukuphela ke imali ongayisebenzisa. Uvela isheshe yaphela yini. Ileso sizathu sila ubona sithe asizeke ngisho umfowabo wakwabo nizwile kunikeza ubufakazi ngaphakathi. Umfowabo wakwabo uyimphikisile kule nto abeyisho. Lo wayekhona ke masixoxa leyo nto nomunye umngane wabo. Banjena kabantu ngenkathi sisalola inkuleko kwakuba nje uthi ucomrade kadu naye uthi uziyavela enkantolo ubonise ufakazi esezothi sasinaye lo sasina abanye baye Robben Island nje abantu abanje ababesihlupha kanje. Ngithenge nicacisele le ndaba ningasho ukuthi hawu sekubangwani manje thina sibangisanga muntu uyena eqinisweni uthande ukuziveza ukuthi uyinhloboni yomuntu ngoba ngabe uyihlalele phansi wadla imali yakhe wathula wathi manje uyabona ukuthi hawu akafana lezi insizwe enginazona ezazikwazi ukushintsha kaningi njengenyoka uthi ubebomvu kanti usemnyama athi umnyama usehlaza. Ababekwazi ukuhamba ngezisu kuhanjwa ngenyawo. Ilokho kusibangele lokho ukuthi sibela. Ngiyabonga ukuthi nibe khona ngoba nizobukela. Baqapheleni abantu abenza izinto ezibheke eceleni. Ngoba yibo abenza ukuthi sihlupheke. Yebo baba. Siyabazi nale goli. Musu kusho njalo. Ngoba ngizosuke ngithi ngikhombisa.